Eh sesiyaphuma ngethina nkatha. Siyokhumbuza abantu la sili koqala phansi umsebenzi. Ukuthi abangalokothi bageje. Ngoba lokho besibenzela khona sifuna ukuqhubeka kukho. Ihlaya ke ukuthi ngibona abanye bethela umgwaqo kahulumeni ngenhlabathi bathi bavala isiphethu. Hey, yawa lento ukhankasa yenzisana nje umsangano. Ngahleka ngathi mina namba abantu begula. Ngeke phela usukeleke nje uthela umgwaqo kahulumeni. Uhulumeni esewuhlonzile ukuthi uzowulungisa wena ufika uthela inhlabathi. Uthi wenzele ukuthi abantu bakuvotele. Yabona phela. So hayi sesiyaphuma ke thina siyakhona. Siyotshela abantu ukuthi lokho besibenzela bona sazoqhubeka sikwenze. Sisayosho khona lokho ukuthi abasethembe. Hayi laba bahambe bephikisa noma yini kuhamba amanzi iyafika iVatikani bayayithuka. Ayifika iVatikani bayayithuka. Kufa igenerator bathuka igenerator. Igenerator ayizwa lutho. Hayi yabona impela politics. Ngibonge okay sesiyahamba ke thina sisiyovotela inkatha. Siyosho ukuthi abantu abavotela inkatha sizobenzela lokho besikwenzela bona. Saqhubeka silungisizwe. Nawe uma ufuna ukuba semlandweni wokulungisizwe akabi late. Isekhona inkatha Freedom Party. Buyela ngakhona. Siyobuya siqoqe.